Alright, nina bendlondle nophapha ekhanda, nina benkashana kamenzi aphuza umlaza ngameva enhlanda sazansi. Sabingelela-ke igama lohlelo-ke sila esikhuluma khona ngendaba yokuthi uthakathwe ngubani noma uthakathwa ngubani. Sikhuluma lolo daba nje sizozwa ukuthi abantu bethu esinabo namhlanje baxoxa bathini. Igama lami King Sichaka, ngwalaphaya kaluqa le-Black Life TV. Sinawe-ke namhlanje ikusasa nangalela langa asike sikuya ndawo ngana ngokuhleli nje ngathizekile wena ongakwenza subscribe like ucomment sibe nawe usebenzise email address yethu uma uthi khona udaba ofuna ukulithula sike silibheke silihlole sizwe nanokuthi abantu baphawula bathini. Sabekelela kakhulu ke emakhaya siye straight odabeni sizwe ukuthi ngabe intokazi ephambi kwami njengamanje ize nalophu udaba ezokhuluma ngani. Sawubona dadewethu. Yebo, ngiyaphila. Hayi siyaphila ngana wethu kahle. Yebo, ngahle. Hayi bonakala uthukile nothuswa yini. Indaba engiza nayo. Hlala phekwa sisiza ukuthi luthini lolu daba oza nalo yini kwenze njani uthakatha ubani. Shuthe indaba ikanjena. Shuthi uma wami ukhule lapha emakhaya, ukhule nodadewabo. Baba uThuma. Uma bekhula kushuthi kube necontract ezofika lapha ngasekhaya. Yeah. Emakhaya seMangozi. Inkontraki abantu abasebenza. Abasebenza basuke phela ama-contracts sokujwayele siyasijwayela la ukuthwala manje. Asisazi kahle. I-contract yokusebenza bakho umgwaqo lapha eMangozi basuke eThekwini bayowakha eMangozi. Yes. Shuthi uma wami aqoma ubaba wami. Uma wakho. Waqoma Uqomiste kufikwa nje. kufika waqoma uma wami. Yeah. Wathi uma eqomile uma wami shuthi wakhulelwa. Ukhulelela ubaba lo ofika i-contract. Wathi uma ekhulelwe ke shuthi ibuyele emuva i-contract ubaba abuyele eThekwini lapha ahlala khona. Sikhulela uma wethu asted siyama-20 siwu2 mina nosisi wami. Wathi uma estetshile asishiye kudadewabo. Mesishiya udadewabo naye vele unezingane zakhe udadewabo ezu3. Ahambe uma wami uye eThekwini uyobheka ubaba. Mayobheka ubaba uma wami ahamba angasabuyi. Angabuyi nje. Angabuyi uma wami sibike emaphoyiseni indaba azama ukulandelela kodwa nawo kufike la akhathala khona angayitholi kahle indaba. Shuthi sihlaleke nalento thina umamncane asigade la sikhulise sifunde size sifike ka-matric. Sithi uma sifika ka-matric shuthi mina ngithi no ngicabanga ukuthi nami ngikhuphuke ngize eThekwini ngizozama ukubheka umama. Yeah. Uma ngize eThekwini ngifike ngihlala nomngane wami. Uma sihlala nomngane wami kunesonto lana. Shuthi sibe nokuhamba nje siye esontweni nomngane wami. Mesifike kube nomunye u-auntie. Noma wangithanda yini, abangibuka wangithanda. Then akhulume nami nje angibuza ukuthi impilo yami kanjani, ngibhizingane empilweni. Ngimtshele ukuthi into enginayo ngasho ukuthi ngino-matric. Ngafuna agcina matric. But lapha ngizele istory esikanje ngimchazela istory sama wami owahamba ethi uzobheka ubaba. Suthi auntie ke ngokubona ukuthi nina ngaphatha kahle umatric. Ngiright ngiphasa kahle bese angigqugquzela ukuthi kunganjani mangavele ngiqhubeke nesikole ngifunde. Lokho kunye ngobe ngikuzama ngizobe ngimbheka but ngibe ngifunde. Good advice, yeah. Yebo. Then ngiqhubeke nesikole ngifunde up until ngiyaqeda. Usisi wami ngimshiye ekhaya naye wavele wakhetha impilo yakhe nje. Iwele lakho le. Iwele lami lavele lakhetha impilo yalo. Nje angilazi kahle angisalazi ukuthi like because nganele ukuhamba ngeThekwini nalo lahamba. Lakhethe yale impilo engalungile engayazi. Because kuthiwa vele wayengasaphatheki ekhaya. Ngiqhubeke then uma ngiqeda ukufunda ngibe nenhlanhla ngisheshe nguthola umsebenzi. Wow. Thola umsebenzi then ngimbikeleke umama lapha ekhaya ukuthi mama sengiyasebenza.
ajabule kumama. Ngiqhubeke shuthi umama la ekhaya obhuti laba nosisi laba abazali uyena ubenokuthi nje like ubeba control mabasebenza mele banake yena like yonke into nje bezwa ngaye waphila leyo mpilo ekhaya. Nami hayi mase ngisebenza ke kube into kanjalo ke uba controla ndlelani uyena batshela ukuthi kuthengwani la uyena batshela ukuthi kwenziwani indlela yokuba control isho. Uma wami ube nokuthi nene uma usebenza kufana nokuthi usebenzela yena. Hawu. Excuse me. Kufana nokuthi usebenzela yena uzwa ngaye ukuthi kumele wenzeni. Yeah. Like uyakalela emholweni wakho. Hawu. Ukuthi kumele wenzeni. Benokwenza njalo nje. Sho sinakimi uma ngisebenza la kube into kanjalo nje bengizwa ngaye like ezengibuze nokuthi ngihola malini iholo lami uyalazi limali ekwazeli iholo lami uyakwazi ukuthi ayikalele akale ukuthi nokuthi yeah emholweni wami. Shuthi umngane wami acomplain ngalento athi no mngane ngathi wenza mawala. Mina bengaboni lamawala bewasho yena bengibona ngathi konke kuhamba kahle uhamba ngolo yonke ku right alikho iphutha elikhona. Yeah. Futhi umngane wami ngelinye ilanga angithathe uma ngithatha sihambe mesifika hayibo siyemzini womlapho wendabuko wenyanga. Hayibo isonto soshona manje u-Anto Sontayo akazi u-Anto Sontayo ube nganaka ukungena indaba zami. Yena kwaba ukuthi angisize nje not ukuthi angene indaba zami manje xambukele. Yebo. Shuthi mengisa laphana fike bangenza kona. Bangenza kona abazama ukungilapha ke ngendlela ebabasho ngayo umngane wami. Bazama ukungilapha. Shuthi mathi mabengilaphile no ibuye ingqondo kimi. Uthi ayikho right lento. Ethi misibuyile ingqondo kimi ngizame ukuthi iphisa nalaba ojadewethu ebasekhaya abamamncane ukuthi hayibo into kanje bazama ukudaza inkani ke kodwa ngicine ngizamile ukuthi ngibancenge. Ubonisa manje laba abazalwa umamncane abasayenza lento baqhubeka bayenza uthi hayibo kwenziwa kanje. Bavumayo ke banye bangavumi. Shuthi umamncane siyabona ukuthi no khona ongahambi kahle manje. Ngizame ukumconfronta ngimtshele ngalento. Hayi alwe nami ke kusuka ingxabano ke. Ngibe umuntu omubi ozama ukumnuka ngiyamloyisa kahle. Kube into kanjalo nje. Kodwa ke indaba yethu igcineke mhlawumbe ngathini noma igcine izikhulumeke ngandlela thize. Mina ke ngiselana ke vele ngizama ukufuna uma wami. Nosiswami ke naye engasamazi ukuthi ukephi. Akazi ukuthi ukephi. Ngizama ukumfuna uma ngihamba ngiyala ubaba abamusho ngakhona kamamkhulu. Ngisafuna ukubuza impela ukuthi umamkhulu kwenzakala. Umamkhulu masithi siyafika lapha ngithi ngiyafika ulwa nami akanginikeza isikhathi akafuni kahle hlangane nobaba. Akafuni uyalwa nje singane ngathini ze side chick kababa kanjani nje ukhuluma into ezithi azibe kanjalo ezingezinhle. Shuthi ke indaba yethu nobaba kugcine kube into kanjalo ke. Manje sengilwa nendaba yokufuna umama ngala ngifuna udadewethu ngala. Udadewenu awumazi uhlala lapho kodwa niyakhuluma naye. Siyakhuluma but angimazi uhlalaphi.
angimazi uhlalaphi. Akangitsheli nje kuba yiloku ukuthi nje uyaphila kuphela. Umamncane etholakala ukuthi unemkhuba egilayo efana nale, awucabanga ukuthi udadewenu wamhlaba ngoduka nezwe? Bengakayicabangi leyo kodwa yabuya umqondo kungenzeka ukuthi khona into ayenza but mina benginganakile. Njengoba umuntu okwazi ukwenza into enjena angicabangi ukuthi bengingamhlula ukuthi enze lento ekanjalo-ke. Angicabangi. Ubaba lo wayenisiza noma umama noma whoever owumlaphi wendabuko owayenza wena, wazi ingqondo yakho yabuye ekuthini nikhona ngempela okwenziwa umamncane lapha. Uthi umamncane lento yokuthi anicontrol kuba uyena onibiza uma ngabe khona into ayidingayo ngendlela athanda ngayo, wayenza kanjani? Wayenzelaphi lento? Yayisimo esikanjani mayenichazela? Mechaza-ke uthi shuthi kunogogo owayemsiza ngokwenza yonke lento le. Owayemsiza-ke awayenokuthatha iy'mpahla zethu vele zihlala ekhaya thina sonke. Wayenokuthatha iy'mpahla zethu ayifake okhambeni thize. Olukhamba lakhe lolu agile imgilingwane yakhe. Aligile phezu kwamagama ethu nensila yethu esiyishiya lapha ekhaya impahla zethu. Abantu. Sure. Benokwenza njalo. Asibuke-ke manje ukuthi umama akekho ekhaya. And kuze kube manje awumtholi. Nobaba uthi awukaze wambona lokho unaba khona. Kazi. Kulesi simo sonke ikhona into othi mawuyibheka uthi abazali ukuba bakhona. Yabona ukuba uma wethu kakhulukazi uma wethu akazange ezehambe ezesishiye. Mhlambe ngangithi isimo ngasingcono ngicabanga ukuthi umamncane ubengayenza lento, ubengeza abe nawo ama-powers okwenza lento ukuba uma wami ube khona ekhaya. Ukushiya kwakhe kwasidalela kwasidalela iy'nkinga ey'kanje. Mhlambe nosisi wami ngabe ukhona ngabakahambanga. Lento ayenze ukuthi ahamba ngabuye ekhaya. Singamazi uthuphi. Manje seniyithola usuphakathi kokuthakatheka ngendlela engaqondakali. Ikhona imizamo ukuthi uzame mhlawumbe ukuthola abalamana-ke nobaba, mhlawumbe abanye abayihlobo ngaphandle kukamakoti lo ahlala naye, because kwayena ngifuna ukuthola ukuthi uma ufika kuyena exoshe uthi ubaba uphi, ukhona usaphila noma akasekho, kwenzakalani, ukhona kodwa yena emhlabeni. Indlela akhuluma ngayo ukhona. Inkinga akafuna ahlangane nathi, akafuna ahlangane ney'ngane zesachiki. Akafuni ukubiza lawo magama lawa amambi nje. Mambi uma wethu ukuthi nokuthi. Ngeke size sihlangane nendoda yakhe. Sizomoshela kahle kahle uthi sizomoshela injabulo yakhe la emshadweni wakhe. Ukhuluma into ezithi azibe kanjalo. Nabo abantu sisilapha ekhaya bahleli bakubhekile njengamanje. Abanye baba nezidoro ezifana nalezi onaso nawe zokuthi bashiwa abazali ngesikhathi kusekahle, banodade wabana bafo abahlala nabo emakhaya, banomamncane onomamkhulu. Owakho umbono uthini mawusuhleli dengwane ekhaya bengasekho abazali laba abakuzala biological? Kufair noma ku-safe for bona ukuthi baqhubeke bavumele ukunakekelwa zihlobo bayithemba ukuthi ngeke benze lutho? Ngokwami ngasho ukuthi akukho safe. Ngenxa yezinto ezingehlela akukho safe. Akukho safe. Kubalekile ukuthi uma ukhula uzama ukuyitholela ispace sakho ozokwazi ukuthi uyihlalele kuso. Khona kunzima ukuthi ungahluba kubantu okade uhlala nabo usemncane, but kubalekile ukuthi uthole ispace sakho. Cause lezi insila zethu esishiye emakhaya masithi siyahamba abanye bathola ithuba lokuthi bagile imgilingwane yabo. Taka mama, asibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba lakho lokuthi ube nathi. Ngiyabonga nami. Abukeli be-Black Live TV, sibonga kakhulu ukuthi nibe kunye nathi, nibe ingxenye yey'nhlelo zethu ey'khulu usuku nosuku. Gama lohlelo-ke sibuza ukuthi uthakathwa ngubani. Uyakhala-ke udadewethu uthi cha yena ngokwakhe ubanjwe umamncane ngesidlozana ezamanje kumkhontrola ekutheni konke okuyimali akusebenza akulethe ekhaya. Lokhu ukuthola emva ukuthi ehamba umlaphi wendabuko othe
wamchazela ukuthi lapho okuhambeni khona iy'mpahla zabo kanye nodadewabo abazalwa ilo mamncane bebacontrola nje ngendlela afuna ngayo. Sazi ukuthi ngabe wakho umbono uzothini. Asize ucomment yakho kwi-comment section, uphinde usibhalele i-email yethu leyo oyibona ngezansi. Lolu hlelo lubiza ukuthi uthakatha ngubani. Nawe share story sakho sazise ukuthi wathakatha ngubani. You are more than welcome ukuthi ufike kwi-show. Sizoxoxa udaba lakho lunje ngoba lunjalo. Igama lami King Sixaka, Mwakaluqa. Sale kahle. Is the Black Life TV?